sizwe inkulumo eqhamuka kumkakhe ethi uyazenzisa uDoli. Iyaphazamisa lapho, ikakhulukazi emthombeni ngoba amadoda amaningi awakwazi ukusenzela amakhosikazi iy'mali, awakwazi ukwenza lezi zinto ezenzayo uzenzela amakhosikazi amaningi. Manje uma kuzobukeka ngathi impilo oyiphilayo inzima kakhulu kuleyo mfana oyihlalela nje esikomplazi ey'kukukele ayizange izizwakale. Iphutha engalenzayo abantu ukubazeka ubahloniphe. Ukuba wawungabahloniphanga ngabe ngcono ukuthi abantu bangathanda. In fact, kwabona ukuthi abantu ngihambe nabo ngabafana TV kufanele ngibayeke bangibukele mina because that was my idea. Kwakuze ngibayeke ukuze bahlale bangibukele bese namadoda bangibukele inkinga lezi manje ngokuthi ngibanakekele ngibagqoke ngihambe nabo ngizonile ngokwenza Amakhosikazi akho awahloniphi ngoba ekugcineni ubukwa isizwe